Bafana bakithi iy'nhlanhla ayifani. Bafana bakithi uMenzi Masuku e-32 years old usethole idili emisa le eSaudi kwi-Al-Shabab. Bafana bakithi simbongela kakhulu-ke umfana bafowethu, ubengenathini nje lokhu agcina ukudlala kwi-chain impela. Shuthi-ke i-Al-Shabab yambona lapho impela, yabona ukuthi umdlali impela osile ngoba yena ubese washayela amakhulu empilweni yakhe futhi ubese assistile, kanti nama-caps e-P_S_L over 200 kuyena. Ngicabanga ukuthi unama-assist awu-21, angisazi namagoli amangaki noma u-19 yini. Umfana-ke bafana bakithi nizomkhumbula ngedibhathi yakhe kwiBhakaniya lapho waphihla khona 2 goals wangakholwa muntu. Uke wadlalela ne-Arrows-ke impela, uke wadlalela ne-Royal AM, uke wadlalela ne-Celtic. Maningi nje impela amathimu asewadlalelile, engathi ne-Chippa United khona lapho wayedlalela. Siyambongela, siyamngcongcozela umfana ukuthi useze wathola idili eyaphesheya, okusho ukuthi bafethu impumelelo impela ayikhulelwa. Okusho ukuthi sangababona nabadlali aba-over 30 something beyaphesheya bafowethu beyophumelela, bethola amadlela aluhlaza bafowethu. Siyambongela kakhulu uMenzi Masuku. Siyambongela impela. Bese bethi kuphelile mhlampe ngaye abanye, kodwa nange sevuka phesheya eSaudi impela. Uyodlala noNkotha lapho, uyodlala noChristiano Ronaldo laphana, umshubu.